kube nakho ukukhumbula ukuthi ingakahlangani lonto, God is doing something great kulabo bantu. Ngithe mfethu ngisa-reflecta kulento, afeel uNkulunkulu ngibukise i-butterfly mfethu yabo. Khona lento abayibiza nge-metamorphosis, i-transition of i-butterfly. I-butterfly uvemvane maliqala lubo ngathi lube isiqubuqubu. Ludla amaqabunga luyisiqubuqubu bese liyashintsha lube yenye into eyisikuqu. Bayibiza nge-chrysalis abanye. Iba isiququ nje mfethu ilenge laphana. When the time is right, that thing ngaphakathi kusuke kunovemvane lusuke luhleli ngaphakathi kulento eyisikuqu. Ebese kufika isikhathi liqhakaze mfethu lube nemibala emihle. But into esinaka nge-butterfly noma ngaleso siguqu kusuke singenayo imbala, kusuke kuyisiququ nje siwu-one color ungathi it's a dull thing. But when the time is right, the thing transitions kube i-butterfly. Khona umuntu mfethu othi sesimena kuso mfethu, because God has instilled it in you. Uthi uma uchaza into ofethu ufisa ukuba yiyona, abantu banga-understand, because uma bekubuka babuka lesi sikuqu okuso mfethu, babuka lo muntu ogcwele idust, but lo muntu mfethu uzibona ngelinye ilanga mfethu umholi wesizwe. Bathi uma bethi bayabuka the two things bangayiboni ilink, inkunzi esematholeni. Khona uNkulunkulu izinto ayi-instile kwabantu abathile, but uma bethi bayikhuluma nabanye abantu kuyashesha ukuthi baku-discourage abantu, because why? Uma bebuka wena babuka lento oyishoyo, ayikho ilink. Uvemvane mfethu malisa isikuqu ubona nje kuyinto elengayo engayenzi sense, kodwa kuleyo nto uNkulunkulu usuke create something great, enama colors are beautiful, something mfethu engeke izibe stuck and hanging in one place, something ezothi mikuvula amaphiko mfethu indize from one place to another, ithanda imbali mfethu, something beautiful. God is creating that thing in you right now. But umuthi uyachaza mfethu uvuke ekseni mfethu ugeze endishini efile mfethu, yazi ukutshekisa indishi ngoba iqhephukile, ukhela amanzi mfethu uyitshekise. But right there mfethu uNkulunkulu uzokufaka in a place mfethu la shower, every room mfethu izobe ine shower mfethu, yebo lento le. But right now ugeza ngendishi mfethu kufanele ubeke etsheni utshekisa amanzi. God is inkunzi sematholeni mfethu, ungazibukeli phansi ngenxa yesimo okuso, because God is creating something great. Yazi mfethu Vuma, sakhuluma nge-chrysalis, lento esuke ilenge isiququ, that thing mfethu is stuck in one place, but i-butterfly floats about yonke indawo, from one flower to another. Wena njengamanje you are stuck in one place, you don't understand, but when the time is right mfethu uzobe float from one place to another. God will be taking you from one place to another. I have seen that thing uNkulunkulu eyenza mfethu ngathi nabantu engikhule nabo kuma background angavumi, but when the time is right you are hovering from one flower to another. People don't understand, but you were once in one place. You want isiququ mfethu esasingena sense, singena shape mfethu, but God was doing something ngawo. Vuma sengizoconclude mfethu, ngeke ngathi ngidrive ngelinye ilanga la eThekwini mfethu, ngathi ngiyabuka ngibona